UGeneral Shadrack Sibiya ukhala ngokuthi ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi umbheca ngobende inyama engayidlanga. UJenene Nhlanhla Mkhwanazi watshela izwe ukuthi uJenene Sibiya udlela esitsheni esisodwa nongqondongqondo abenza ubugebengu obuhleliwe eNingizimu Afrika. UJenene Shadrack Sibiya uthi lezi zinsolo ezenziwa uJenene Nhlanhla Mkhwanazi zenziwa ngenhloso yokumvimbela ukuthi angangeneli isikhundla sokuba ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke nokuthi futhi angasingeneli isikhundla sokuba umphathi woqebe ama-Hawks. Umbuzo ke uthi linganjani nje izwe mangase kuthiwa uGeneral Shadrack Sibiya ungumphathi woqebe noma ungukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke?